Asibingelele emakhaya, or kodwa sasho ukuthi emakhaya, sesithi all over because uyithola all over into ye-podcast, Podcast Affirmation. Namhlanje sivakashelwe uSizwe Cele, owunobhala, ake ngibeke kanjalo kwamanje, owunobhala weSANCO, i-civic organization, la ema-ofisini e-Podcast Affirmation. Igama lami nguSizwe ngwakaBlose, ngingamsala ne-namesake yami, uSizwe wakaCele. Angibingelele, Sizwe. Ye, ngiyabingelela, Sizwe, bizo kwami. Ngibingelele nabalandeli benu kuphi nakephi la bekhona. Ngiyazi Sizwe, sisuka kude kakhulu naye, kudala esaphuthumisa umculo. Engicabanga ukuthi kwakuhambisana nako uphuthumisa umculo indaba yokusebenzela umphakathi. Ngiyacabanga ukuthi, Sizwe, uzoyikhumbula izikhathi zoThamindo. Ngifikelwa iThamindo before ugxile ekusebenzeleni umphakathi kakhulu. Izikhathi zoThamindo, izikhathi zoZix Bantwini no-Elvovo. Angikhohlwa futhi i-album ephume ngo-2007 eyayisuka nawe futhi iphansi. Sekunika nje umlando wabantu abangazi la equkethe khona abantu abanjengo-Black Coffee, oZulu Boy. Uyayikhumbula lezo zikhathi? Ya, ngiyakhumbula phela. Kahle kahle umuntu ungene kwi-industry yo-music engeniswa uZix Bantwini. Sisambiza uZakhele Madida. Ene vision nayo yokukhipha i-artist, yabo. Kwasho ukuthi homeboy yami ke esawumfanyana nje naye, yabo. Sahlala naye ke, salekelelana ke nathi ke ukuthi kuze kuphume ke uElvovo Derrango. Uyakhumbula ke le album yokuqala? Yeah, Bayakusukela. Bayakusukela. Sangena kanjalo ke, kuwukuthi nje si assista i-homeboy ukuthi ikwazi ukukulekelela i-achieve i-vision, ngoba vese umuntu nje obusho nje ukuthi umuntu ubele nayo leyo nto yokulekelela kwi-society akhula kuyona. Kwasho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi-ke umuntu ke eqhubeka-ke promota lo Elvovo ukuthi aziwe, iziphume i-industry. Eyi, la kwi-music-ke kuney'nto zakhona nje nomona wakhona nani nani, so kuba nzima ukuthi umuntu aza image uthole ukuthi njengawo Elvovo ikhona ingoma kade iphumile, sesayidlala thina, siyayicula sisodwa, kodwa ayidlali ema-radioweni. So umuntu wangena Awukwazanga. Hayi, sinqabile ukugwaza ukuthi sigwaza kanjani siphethe into evutha kanje, uyabona? Iyadlala, but uSizwe, ngicabanga ukuthi wasuka-ke lapho wangenela ey'ntweni ey'thanda ukuba serious anyana, not ukuthi athi ayikho serious, but into ey'thinta umphakathi, engicabanga ukuthi hambisana no-service delivery manje. Wangena kwiSANCO. Manje uSizwe ungena kanjani kwiSANCO, le transition nje from into ye-entertainment, boom, usungala kwiSANCO? USANCO, no, umuntu bevese ekhona kwipolitiki since 1986 nje. Umuntu eqala ukuba active kwipolitiki, I was 13 years old. Wawusenkathini. I know, siqala kwi-UDF, yabo. So besingene lapha sisebenza shuthi kwi-ANC UDF. Saqala ke sasebenza kuma underground structures. So umuntu akazeke aphumeke kwawukuthi umuntu meqhubeka efunda azaye kuma technical kanjalo kanjalo, yabona. Khona nalento ukuthi mase kuphuma uMandela 90 91, sesisiba nayo lento ukuthi ayi, asafuna ukuba active ema branchini, sesizoba active ema technical nakephi nakephi. So this is why ke umuntu noSANCO uze uyangena uSANCO ngo uSANCO ufonywe ngo 1992, kodwa ke noma umuntu engawujoinanga immediately kade ufonywa, ngoba besafunda ngalezo zikhathi, kodwa nje si active ko ey'ntweni zama-students nani nani nani, saqhubeka. Ngiyacabanga nifomeke after i-United Democratic Front isithe yona ukuthi baye iphele, then kwabe sengena iSANCO. Yeah, ngoba i-UDF mifomeke, yakhumbula ukuthi ama-political parties wonke ayevaliwe ngaphansi ke-apartheid government. So yesiyabuka i-ANC ukuthi no, akube khona a civic movement enjenge-UDF ezobe iphusha ama-interest abantu, yabona. I-UDF, angithi, was not a political party, kodwa kwakukhulunywa lento ekuthiwa ama-mass democratic movements. So ne-UDF-ke Saphusha i-MDM. Kusaphusha i-MDM, yes. Ne-UDF ke was part of that. So ngokuhamba kwesikhathi ke ANC isiphuma, isibuya isi-unbaniwe, so kwawukuthi hayi, i-UDF ke asayidingi kahle manje, so isingavala. Kodwa i-leadership futhi nje imibukiyo ukuthi no, What we need kahle kahle, we need a much bigger civic organization ezoba i-umbrella board yawo wonke ama civic movement. So uSANCO kwafomisheka lapho ke ngo-1992. But i-UDF mivalwa, I think ivalwa ngo-1991, u-70% wama-assets e-UDF ase-handover ke kuSANCO, kodwa i-main function kaSANCO ukuthi South African National Civic Organization, ukuthi izobe umbrella board yawo wonke ama-civic organization, bekhona omama bama benza laphayana betshala iSANCO. So irrespective of political affiliation. ISANCO kahle kahle is not a political party, it's an NPO. So kodwa ene political interest, kodwa it's just a an NPO iSANCO, ayiphekelele kakhulu ukuthi ukiphi wena as a politics. So besingeneke ngathi ukuthi ngeke ungayibuza ukuthi pho ku-ANC yenzani. Yeah, otherwise it's an NPO iSANCO, yeah. So ngicabanga ukuthi kufanele sijampele kona lo mbuzo, Magayi. Ngiyacabanga ukuthi omunye umuntu uzoyibuza ukuthi bekuyi-civic organization iSANCO ivamise ukubonakala ngathi idlelana kakhulu ne-ANC. USizwe Blose laphana oyithandayo iSANCO nemisebenzi yeSANCO, but manje uSizwe ukwelinye iqembu or kwenye inhlangano, akahlangene ne-ANC, u-accommodate kanjani? Yeah, ucorrect. ISANCO yawo wonke umuntu. Njengoba sisho ukuthi it's a civic organization. But ke nansi into eyilwelayo iSANCO. Ilwela ukuthi izidingo zomphakathi ayi-addresseke nje, issues of service delivery. Issues of water, issues of housing. Ukuthi abantu ababe nezindlu, issues of job creation. Issues ukuthi uvuleke iminyango nje ama opportunities everywhere else. But then iSANCO ke yaba ne conference, yathi yazini, asibeni honest, ukuze lezi zinto zenzeke, who do we need? We need ugovernment ozwelana nabantu. Then let's just analyze ke ama So imuphi lo government? No, there's a process that we uSANCO had to go through ukuthi umuphi lo government. Uma ubuka ama-election manifesto nama-constitutions nama-background ama-political parties, definitely i-DP, kwakuyi-DP ngaleso sikhathi, later on i-DA, Democratic Party. I-National Party, onke lama-parties bengeke asikhandele izindlu, bengeke atshengise ukuzolana nabantu, bengeke a-create-ele abantu ama-equal opportunities. So the party eyavela ukuthi hayi, nansi iphathi ezolana nabantu, e-aligna nezinto uSANCO ohambisana nazo. USANCO also uyahambisana ne-Freedom Charter, yayizwa lona, kwavela no i-African National Congress, okuwukuthi therefore lama objectives uSANCO wabhalile kwi-constitution, ukuze enzeke kumele kube khona iphathi ehambisana nalama objectives kaSANCO. So it's actually it is the ANC ehambisana nama objectives kaSANCO. So uSANCO therefore, as part of a civic organization or civic work, kwadinga ukuthi ithi asupporteni u-ANC, okuyiwona esothi noma simasha ongeke usibulale, because where we come from, we come from ekutheni sithi simasha, simashela izinto zabantu, kuvesele kufike ihipho, kufike iMellow Yellow, idubula, ishaye nge-tear gas, isibulale. So uSANCO says no, ukuze sikwazi ukulwela iy'dingo zabantu, we need ugovernment ozwelana nabantu. So isupporta kanjalo-ke i-African National Congress ukuthi nangu ugovernment ozwelana nabantu. And mubuka up to this day, uyabona leya decision esayithatha back then yayi-correct, ngoba lezi zinto ebesithi Bengifuna ukubuza ukuthi njengamanje nisa happy nge-decision enayithatha then ukuthi i-African National Congress is i-organization engicabanga ukuthi yayingafezekisa lezo inhloso zabantu? Yes, we are happy because we've got things esingayithinta siyibali, sithi nazi izinto esiyifunayo, sithi iy'ngane zethu mina nje mhlawumbe nawe bizo uyakwazi ukuphuma esikoleni ngelunch, uthi uyodla ekhaya, ungayifici ilunch, kuthiwa akukho ukudla. Thina siyakwazi, thina siqhamuka emalokishini nasemakhaya komasho, siyakwazi ufica ukudla akukho ekhaya. Nasekuseni uhambe mhlawumbe ungadlile, ubuyele esikoleni, ubuye uyolala eklasini, uyayizwa loo ndaba, ukudla silambile, uthi afika futhi iklasi seluhafu, ezinye iy'ngane ay'buyanga emakhaya nazo ngoba ifica ukudla kungekho, zikhathele. So u-ANC has seen leyo nto ukuthi hey, le nto asikwazi ukudevelop i-country ney'ngane ey'ngayile esikoleni, and ingane ayikwazi ukuya esikoleni ngoba ilambile esiswini. So ngisho yabona, wase uyarespond Wasefaka lento ekuthiwa i-school nutrition, iy'ngane seziyadla futhi emakhaya. So ANC government lo. So uthe uma uqhubeka futhi wasithi, no, ukuze vese freedom siyithole, ukuze uthole i-total freedom, ngeke uyithole ungafundile. So i-ANC has prioritized education. So even after Akusho ukuthi i-ANC iyona yathi liberation first, education nje. After it's very interesting. No, I'm just checking. No, see, ANC, because mukhumbula kahle ubaba Nelson Mandela efika for the first time la eThekwini ngo-1991, sasilombona, ngangisemncane ngiyakhumbula, kodwa wabu Kings Park. Sasimbona eKings Park. Uyakhumbula istatement asisho ukuthi thatha ikhali loyifaka Olwandle. olwandle. Ngiyakhumbula uZapiro waza wenza i-cartoon ngalokho ukuthi ama-comrade kwangaseyena uZapiro, sasisafunda, uGuduza. Wenza i-cartoon ngalokho ukuthi ama-comrade aphoxekile inkulumo ka baba uMandela ngokuthi athathe iy'khali zofaka olwandle bese kunakwa kakhulu i-education. So most of us-ke siyilalelile leyo nto, and namanje futhi u-ANC ube nama-five priorities, i-education no-health amanye alawo ama-priorities. So thina as abahlali siyabona uma ukuthi ney'ngane sey'funda mahhala manje. Yabona, mina ngakutshela, mina nguphasile u-matric ngo-1992 kusa uhulumeni wamabhunu. Nguphasa kahle futhi ngithole o-bachelors nani nani. Ngiqualifyela nama-points uyongena evarsity, kodwa ikhaya bangakaba nalo i-1000 lokuyongifundisa. Kwakuthiwa i-initial payment yayi-course ngangizoyenza yayu-6000 unyaka. Ngiyakhumbula back in 1993, ekhaya bangaba nalo i-1000 nje lokuthi ngingene. Ngahlala ekhaya unyaka wonke. Yabona, u-ANC uyibonile ukuthi hayi, akusithina kuphela, sibaningi esishayayo leyo nto ngenxa ye-history yethu. So that is why now they spend billions of rands kwi-fiscus every year befundisa abafundi mahhala emavasithi, etc, etc. So kwi-position enayithatha, Magayi, kuney'nkulumo ey'ningi la ukuthi abaholi mhlambe bamanje, ngiyakuzwa ukuthi usithatha usibuyisele kwi-past, but majority of abaholi bamanje ba-brandwa as abantu abaphuthumisa indaba yokudla bona. Understand le nto engicabanga ukuthi i-concern yawo wonke umuntu. Abantu bani-branda njengokuthi kunamasela, understand le nto? Besho i-government of the day, engicabanga ukuthi i-ANC le nihambisana nayo njengeSANCO. Kuthini kunina with lezo zinto ey'njalo? Ngoba abanye bayavela, bayavela amagama abo, kunenkinga yokuthi balandwe-ke, baboshwe-ke, yabo. Engicabanga ukuthi kuseyi inkinga enkulu. Nina laphana nisemphakathini, nidile nomphakathi direct, and uyabona ukuthi amanye ama-changes awekho simply because indaba yokudla. Ithini i-involvement yenu if ni-engage i-ANC on such matters, because baya ayawu-affect umphakathi? Ngijabula ngoba ngikhuluma nawe, wena udile nomphakathi ngqo, ngoba abanye kuba sengathi abasayi kwasemphakathini, abazazi iy'nkinga zomphakathi. Yeah, no. That's a very good question. Kumele sithathe isikhathi futhi siyikhulume. Siyibheke ngqo, yabo lona. No, sinesikhathi. Sinaso isikhathi. No, we appreciate that. We even appreciate the question itself. You see, sikwipolitiki. Isikhathi esiningi i-media icontrolwa yilaba ababesicindezele even before. Mengikhuluma nge-mainstream media, icontrolwa yilaba ababesicindezele even before. Okusho ukuthi into abazoyikhuluma, bazokhuluma kakhulu lento e-negative, ngoba bona abekho happy, ba-contest ispace esifanayo ne-ANC. Abekho happy bona ngokuthi i-ANC abantu abamnyama bayayivotela, okusho ukuthi uhulumeni wabantu abamnyama. So bona then they will use i-media ukupropagate i-propaganda ethize ne-narrative ethize ekumele kuze kube ngazuthi iyona. Ngizokwenzela i-example. Yabona, uma bekhuluma nge-corruption, bakhuluma engazuthi ngelanga onesi base-South Africa, othisha base-South Africa, amaphoyisa, amasosha, ngikhuluma ngama government employees, sengathi ngelanga kuthiwa hayi, abaholi imali ihambe ne-corruption ye-ANC. Bakhulume ngazuthi lo 17 million wabantu aba-receive ama-social grants, about billions of rands every month, bekuthiwa hayi, abaholi imali itshontshiwe. Uyayizwa leyo? So I'm just telling you ukuthi i-South Africa handles about close to 2 trillion rands. of i-budget every year, but how much of that goes to corruption? So there is no perfect world. We are not saying awekho amazambane abolile here and there. Even noJesu, bafundi abawu-12, ukhona wathanda imali, wamdayisa uJesu. So we can't therefore come and say, hayi, abafundi baJesu babebolile, babe corrupt, babethanda imali, ngoba kuyimanje abaningi. I hope I'll justify corruption. No, I can't justify corruption. We have zero tolerance corruption, but I'm dealing with i-reality. Yayizwa leyo nto ukuthi how come i-media nayo i-promote engazuthi i-ANC i-corrupt ngale ndlela, ungazi ukuthi uma uhlangana nanoma yiphi leader i-ANC is about stealing imali. I'm just telling you ukuthi we need to be honest, we need to be realistic ukuthi there is no country engenayo corruption. And futhi uma ubuka wona lawa bo-America, engazuthi awes kakhulu, yabona. I was just telling someone ukuthi like if you look at ama-leaders lawa ade khona nje abelungu, kusaphethe bona u-government, bebethi bekutshontshwa, mhlawumbe manje ungathola ukuthi bekune-container eqhamuka nomkhumbi onama-container awu-200, kuthiwa kutshontshwa i-container eyi-1 verse, lokho is ku-wrong, is corruption. But la where we come from, uhulumeni wabelungu, bekutshontshwa umkhumbi wonke onama-container awu-200. Le nto ungayi-check-a namanje kuma-records aka-Transnet ukuthi bekuthiwa umkhumbi udukile. So that's a level of corruption thina we've been exposed to, and that's the level of corruption which is still out there. Like I'm telling you, like in the West, angithi phela when you talk you must compare to certain international standards, yayizwa lona, because that assists you to put things into perspective. Because if you just say there's corruption, there's corruption, corruption of what? How much money are we handling? How much of that goes to corruption? How much of that goes to people? Then you realize ukuthi, well, corruption versus people, by nature people will be corrupt, so we know that. But then it takes a certain level of personal development and ukuyiphusha neqiniso ukuthi ungangeni kwi-corruption. So uma usubuka ukuthi okay, kuningi okuye ebantwini kakhulu, but kuncane ke corruption, but how come i-media yethu lethi u-government is corrupt, ophusha narrative wokuthi amasele, ingakhulumi ngezinto ezenzakalayo? Othi ngitshele njengamanje No, semhlaba. but Sizwe, if kwanina niyifihla lezo zinto, if kwanina ningayisebenzisi i-media yabantu abamnyama isiqhamukile, I don't think ukuthi nani khona i-justice eniyenzayo. We've got a podcast affiliation, black owned, 100%, but nina yeah, no. No, I-topic we appreciate ngelinye that. No, we must appreciate it. That's why I'm here. So Because KZN sihleli noSizwe, uSizwe uMagaya, mfoka Magaya lapha, ucele usu esuka kude ke naye, ngizokubeka lokuthi sisuka kude naye uMagaya, usenza imisebenzi eminingi. Kodwa Magaya, ngicabanga ukuthi into ngiyabona ukuthi ngathi sigxile kakhulu kwipolitiki, kanti nomsebenzi womphakathi wena awuhlangene nepolitiki. Kodwa kulo msebenzi wenu angitholi nithi ni-clash-a namakhansela, because angazi kuna three spheres of government, my understanding, ngiyatshela. Angazi-ke nina ningena kuphi, ngoba benginenkinga emphakathini, fanele ngiyekhanselini, ikhansela lizama ukungisolvela iy'nkinga zami. If ikhansela likanjani, lizohamba liye kumasipala, umasipala iye eprovinsini, iye national. Fine, but isingena kuphi iSANCO lapho? Because ngiyayibona iSANCO, noma abanye abantu beyazi, angisho ukuthi i-marketing, but fanele i-marketing emsebenzini. Kodwa manje yiphi into eniyiqhenya ngayo, eniyigqaja ngayo ukuthi this one yenziwa iSANCO, uyibona nje isebenza njengamanje, that one yenziwa iSANCO futhi, mhlawumbe izinto eniyiqhenya ngazo ukuthi nizenziwe ngaphandle kokuyi-involve-ke kwipolitiki mhlawumbe yakhongolose and stuff? Okay, no. That's a very good question. Kodwa khona into engifuna ukudlula kuyona nje. No, it's fine, it's fine, Bizo, it's fine. Ukuthi yabo njengamanje sise Gateway. Isemhlanga. Le mhlanga ibingekho before 1994. Kodwa ngeke uzwe nje i-media emhlophe ukuthi So ngama-taxpayers lawazi? No. Through verse and taxpayers, it's about how do you distribute taxpayers' money, because when you contest the government space, you contest ukuthi mina I'll distribute the taxpayers' money in a manner that benefits the No. society. No, wena size ngithi angikuvezele ngoba kunabaholi nama-members ama-organization, I'm not talking about i-ANC, akakhohlwa ukuthi phela kwale mali abayisebenzisayo eyethu, you pay as you earn. Understand leyo, sikhokha intela ngendlela mhlawumbe ebuyidliwe ngayo, kuyazwela. You understand that why khona izinto ohambe uyayenza nawo ngale mali, kodwa ngokuthi fanele usupport phela ukuthi kuqhubeke kwenzeke izinto, but mhlawumbe mina ngigcina ngingakuboni lokho, kodwa ungaqhubeka nokho. Yeah, la ile engifuna ukuyichaza ukuthi ivese i-narrative misiphushwe kakhulu ukuthi dlima dlima, kushiwo kanjalo psychologically, Kodwa yadliwa. People will end up believing ukuthi abo njengamanje sisemhlaba, but you'll never hear them giving i-credit to u-government we-ANC ukuthi there was no Mhlanga before. I-ANC developed umhlanga. In the past thina sasithi sazo Durban North, Durban North ukuthi iyona iswempu, but i-ANC has developed umhlanga. ANC, there was no Sandton lesi esinayo manje esiyilinganiswa no-New York. I-ANC develop i-Sandton, so it's continuous namanje. Uma ubuka uBallito kuyadevelopa nje, i-ANC is developing because that's not the narrative that they want to promote. They want to promote leyo ukuthi kudliwe imali, whereas yona le mali esihleli kuyona, we are part of ukudla-ke ngokuthi nathi sisemhlanga, we are having ama-offices khona as i-podcast. Okay, let me answer your question. Ngicela ukuthi uthathe break mhlawumbe bese ubuya we-alteration. KZN sihleli no Sizwe wakaCele uNdosi uMagayi, uyasichazela usuka laphana kwiSANCO, unobhala weSANCO. Ngicabanga ukuthi uyi-coordinator bo usubuyela igama lesilungu, uya-coordinator laphana kwiSANCO. Soon and very soon ama-elections are looming, mhlawumbe uzobuya, mhlawumbe uzoqhubela phambili, but let's go commercials, we'll be right back. Podcast affirmation isaqhubeka KZN. This is the part 2 of the interview noSizwe ecele uMagayi. Sikhulumela ngento eziningi, Sizwe, ku part 1. I think manje bese sidlulela ku part 2, into eyi concern, a major concern ukuthi iphi isizathu esingangenzi. Ngiyazi ufuna ukuthi ngivotele i-ANC, but isiphi isizathu ngempela esingangenza ukuthi ngisuke ngithi ngiyovotela i-ANC, because eyi kunzima ngiconvince, Sizwe. No, awuthi-ke before ngingene kwi-political party ukuthi why kumele uvotele yiphi, ake ngikhulume ngokubaluleka kokuvota. Yazi-ke i-right lokuvota, i-right elibaluleke kakhulu, i-right lelo uMandela alihlalela ejele 27 years. Yo. But ke ngibona abantu manje sebelithatha kancane, yabona. For me into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu balisebenzise le right. Uyazi le right lisho ukuthini? I think abantu babuye bakhohlwe why kuvotwa. Before kuvotwe, izwe beliphathwa ngesibhamu, izwe beliphathwa ngombayimbayi, beliphathwa ngebhomu, beliphathwa ngegazi. That's Bechitheka igazi kudala ukuze kudecide ukuthi ubani o-president. Bekuphatha o ne one onamabhomu amaningi, yayizwa leyo nto? Siyiqede kanjani leyo nto? Siyiqede ngokuthi adecide abantu, siyiqede ngokuthi abantu abavote, badecide ukuthi ubani ozobaphatha. So okusho ukuthi ivoti lenza liblocka ibhomu, liblocka isibhamu, liblocka impi, liblocka i-civil war. So okusho ukuthi wena as umhlali wase-South Africa, uma ungavoti uthini? Uthi akwenzekaleni ezweni? Uthi akubuyele emuva, izwe liphathwe noma kanjani noma uba. Uyabona ukuthi usho ukuthi ungavoti kuyisenzo esi very irresponsible because you don't understand. It's not about ukuthi kumele uzuvotele. But Sizwe, how do you harmonize the fact ukuthi angakatholi lutho since 1994? Ama-promises ayabekwa i-leading party, but at the end of the day there's nothing eza kumina, because sometimes kuthiwa phela ngingayibona izinto ezenzakalayo njengoba Dubalo Gethweni nobani nobani, but still if uSizwe impilo yakhe isafana na pre-94, into ezongenza No, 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 impilo yakho ngeke ifane na pre. No, I'm just checking. No, no, no. I must explain that. Akekho nje umuntu akathi impilo yakhe isafana no pre-94. Because awusakwazi ukuthi uhamba nje manje ushawe, uboshwe, udetain without trial. So enye into khona, into engiyichazile kwenye conference ebengikuyona. Ngichaze, ngikhulume ngento ekuthiwa i-miseducation, ngakhuluma nange lack of education. Because people don't even understand. Ungazi umuntu ethi, "Hey, mina ngitholi lutho," kodwa uyahola la ehola khona. Yayizwa lona. Une rand. I understand le rand lakhe ukuze libe namandla, ukuze lihlonishwe, ukuze likwazi ukuthenga. Okusho ukuthi kumele kube khona a stable government. Yayizwa lona. If leli lizwe senje i-ANC iphelelwa i-term yayo next year 2024. Sonke sivesane Okhona lo mcabango. Kuphela i-term, vese i-term iyaphela. I-democracy ithi we live for 5 years. Okay, so then I understand. 2020 ngo-May, May next year 2024. Kunohleli manje othi ngeke avotele. Asivesane sifane naye sonke eSouth Africa. Sivesane singavoti. Sivesane sibe irresponsible njengaloyo othi ngeke avote. Akusiyi-right kanti ukungavoti. No, i-right ukuvota. No, i-right ukuvota. Ungavoti. No, ungavoti mfethu, awusiqedele le part. Mangase singavoti sonke. We understand ukuthi kuzoqala manje i-DA, ANC isuphelelwe term of office. Athi ANC manje uzophuma kanjani ngoba akekho ovotelile. Kuqhamuka i-EFF athi usuphelelwe term of office. Yabo, ngoba manje sonke asivotile, uba uzorala nekhadi. I understand ukuthi ngokungavoti ungagcina ukhoze i-civil war. Whereas ukuvota is to say democratically, sithi sonke ke manje nangu kumele asilide, yayizwa loo nto. So when we are benefit, or you think of benefit, uyazi ukuthi uya benefit njengamanje ngoba there's a rule of law in this country. Kunamaphoyisa. It's part of i-democracy. Avotelwe lo government ukuthi kube khona amaphoyisa. Kunamasosha. Sihlele nje la, ngeke usuke iBoko Haram nje isizongena e-Africa. Izongena e-South Africa ishaye noma kanjani. You know why? They know ukuthi i-South Africa inamasosha, kuno-government o-stable, os-protected. So we are all protected. Mhlambe sometimes lento bengisho ukuthi as uSANCO we've decided ukuthi ake create lento ekuthiwa is active citizenry. Okusho ukuthi abaphakathi umphakathi yethu ibe active, i-understand ukuthi izwe lifunctiona kanjani, kusetshenzwa kanjani. Yabo ngeke nje uphume. No, size sikhuluma ngabantu abalambile la mfethu. Abantu abalambile abangazi ukuthi bazolala bedlini. Understand? Sikhuluma ngama-bread and butter issues. Uthole ngempela khona abantu abaphila ngaphansi kwesimo sezomnotho. Understand? So lo muntu lezi zinto omtshela zona, I don't think ukuthi kuzoba easy ukuthi I understand. Because i-reality sizwe ithi as much as uhulumeni wabantu wangena after 1994, but eminye imiphakathi isaxakeke lokhu okuwesi. I think kuyaye kube into in a way irresponsible ukuthi mhlawumbe before, because yazi sekushayani manje into ababuye bakhale ngayo abantu sekunalezi zinto zokuthi into yama human rights. Understand, bese ngizowa ngawathula amanzi. Ama issues ama human rights la. Ugesi kwawona, you understand? Abantu bakhala ngalezo zinto. Imigwaqo kunama potholes, you understand? Lezi zinto zisuke zinama budgets. Bobheka lesifike sase government. Fanga lokhu easy ukuthi ikhansela liyazi ukuthi ngakho ngakule ndawo engiyisingethe. Kune pothole lapha, kune pothole lapha. Lapha umasipala kufanele azazi izinto ezinjalo ne province kanjani. Kulula, I think i-ANC government lapho kudos. Kodwa asenzeki lezi zinto, abantu bakhala. Nomsebenzi ayikho for the particular matter. Yini ekahle yenzakalayo? Ama SOEs. Cabanga beyabuzela abantu, sisithola about me, beyabuzela abantu engihlala nabantu. Ngiyahamba ngifike ngizwe lento lokishini, ngihamba ngiyemlazi. Ngithola amajita sharing good. I want us to be practical about this. Ba sharing good, bashare ugwayi oyodwa. Bowufikile we star. Ngoba la awushiyi nento engakanani, kodwa uzofika ushiye mhlawumbe u-100 rand, but ubone ukuthi labantu laba sebeya court. It's not supposed to be like that. Yeah, no, it's not supposed to be like that. You asked a lot of questions. I don't know how much time uzonikeza ukuthi ngi-answerishe lawa questions. One of the things ezihle ezenzakalayo, esefike through ugovernment we-African National Congress. Ukuthi abafowethu sebekwazi ukuvula ama-podcast affirmations, izinto bezingekho before, because No, I agree. No, I nasi-understand agree. phela ukuthi sasizabalazela. Sasingazabalazeli ukuthi solethela abantu izinto mahhala. So sasifuna ukuzabalazela ukuthi ngamandla ethu we must be recognized, because in the past bungafike ube udokotela ohlakaniphile oqala uvula inhliziyo, uphucwe loyo credit, uyayizwa leyo. Thina sasingasho ukuthi hayi sifuna i-freedom, sihlale emakhaya nje, silethele ukudla, silethele yonke into, uyayizwa leyo. Angithi ukhulumele ngama-taxpayers man. Who is a taxpayer? A taxpayer is someone like yourself and myself esisebenzayo ukuze siranele lizwe, okusho ukuthi we must be creative and innovative, siqhamuke na new ways of doing things. No, ngizoyiphendula, ngiyakubona usufuna ukungena kwenye question. Ngisho ukuthi konke lokhu uzoza umuntu ethi hey, hey, le podcast eyami ngiyiqalele. But uqalele ngaphansi kweyiphi enabling environment? Because a stable government lo njenga-ANC ukuthi no, so we want to enable people with the talent. Okay, ama-potholes, it's very interesting lento ebengiyibuyisa ngisho eqaleni, ama-narrative ese-creative. Njengoba ngifika njengamanje ngiqhamuka eMaritzburg, ngisuke eMaritzburg, umuntu benemhlangano, ngadlula ngaya KwaMashu, sengisemhlanga manje, aze ngakahlangani ne-pothole, kodwa sengihambe i-distance. Is it? Yeah, sengihambe i-distance engango-120 120 kilometers. Ngifuna ukukutshela lokho ukuthi it's a narrative that has been created, ama-potholes, ukuthi kugcwele No, ama-potholes. ngakuthatha ngileke. Yeah. No, yeah, but bese angithi azoba khona lapha nalapha, yayizwa, but we are not No, maningi. We are not living in a perfect world, yabo. La sikhona nje, njengoba ngisho ukuthi ngibuye elokishini, ngihambile ilokishi manje. Angihlangananga, hayi ukuthi ithe into yokumaketha nana, ngikhuluma i-reality. Okay, yazi into ebalulekile that we must think of as well ukuthi uhulumeni njengamanje understands ukuthi where we come from, understands the reality yethu ukuthi siqhamuka where we were oppressed, yayizwa loo nto, and we can't change it overnight, ne. We've been in power for 29 30 years. Years, man. Yeah, 29 years. It will be Almost. 30 years next year. Yeah, but I always say this kuma Christians, usho no, namanje fortunately nami I'm a Christian, ne, ukuthi this is why mhlambe ngiyazi lento ukuthi sisajabula ukuthi uNkulunkulu wakhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe, ezweni lokugqilaza lehlupheko, wabayisa eCanaan, ezweni loju nani nani nani, but kwabathatha 40 years ukufika khona. But sikucelebrate lokho ukuthi kwabathatha 40 Technology, years. Yeah, kwabathatha 40 years ukufika ezweni loju neCanaan. Thina along the way babebuya bekhala bethi kwakungcono eGibhithe, yabo lona. uNkulunkulu imcasule leyo nto, ababulale ngakusasa inqwaba, bakhale bathi baku sifuna imana. Before adedele imana babesokolile kwakungcono e-Israel, eGibhithe, I mean, ezweni lokugqila. So adine imphathe kabi uNkulunkulu, ababulala abanye. So by the time befike eCanaan, inqwaba esingasekho, bebulawe yena uNkulunkulu, kuze intervene uMose athi, "Hayi, uNkulunkulu, ungababulali labantu ehlala." But I'm just saying, I'm putting things into perspective ukuthi kuhle kwenkathi mesikhuluma siyabona sigabe senisithi 29 years, yet thina we were oppressed for more than 300 years, so So ndifuna isikhathi esingakanani? No, let me put another thing into perspective. You know, if you look at South Africa, South Africa is a very big country. Geographically speaking, in South Africa, in the world, ngobukhulu, you number 24. In terms of its geographical size, you 1.2 million square kilometers. Uma uyiqhathanisa ne-England, no, uyiqhathanisa ne-United Kingdom. I-United Kingdom is only 20% the size of South Africa. Is only 20% the size of South Africa, which means uma uyiqhathanisa with one of South Africa's biggest provinces, which is i Northern Cape. Northern Cape is the biggest province in the country. Then compare Northern Cape to the United Kingdom. I United Kingdom is only 65% of usize wase-Northern Cape. Yet United Kingdom ine-England, ine-Wales, ine-Northern Ireland, ine-Scotland. So muqhathanisa futhi iGermany, iGermany will almost be equal to the size of i-Eastern Cape. So uma bethi bona we have developed the infrastructure, sidevelopile ingqalasizinda, sakhanda imigwaqo, safaka amanzi, sakhanda izindlu, basho ukuthi basa-develope ingxenyanya ethize yase Northwest, so 65% of Northwest. So the responsibility of the ANC led government is much bigger, many times I don't know how many times bigger or 10 times bigger than the responsibility yama European countries. The same European countries asa-owna ama-minerals ale South Africa, ibona basa-owna igolide, ibona basa-owna ama-platinum, ibona ba-owna i-gas and everything le eyimbiwa phansi. So njengamanje u-government we-African National Congress is still in the process to try to get back that all of those resources into the hands of the people. But you need to be smart. You can't just say sengiyathatha i-land, because what's going to happen, bazobe sine bathi, "Hayi, angithi bona phela babesicindezelile." I'm trying to put things into perspective so that you understand the responsibility we've got, ukuze ukuthi singasuke sithi, "Hayi, sesawuyeke sisovotela abanye," as if bakhona ozofika enze umehluko. I-responsibility is big. So njengamanje Bebethi bazothatha abanye, ngeke bayenze lento ngoba ama-resources will continue to be owned by laba kade besicindezela. Uma ubakhipha ngendluzula, angithi bona ba-owna Unilever, ibona ba-owna a whole lot of other companies akhona le South Africa. So status quo masiqhubeke. No, it's a process. That's why now we started introducing uBRICS. Ukuthi uBRICS, let us get other investors. Ade bengasicindezeli ngoba eZimbabwe, that's what happened. UMugabe wabasonathi sesithathile, baphuma. Baphuma nani? Baphuma nomnotho wabo. Baqala abantu baseZimbabwe bathi, "Hawu, uMugabe usiqhatha ngendlala." But he was trying to address ama challenges abo. Ngoba sebehambile, abantu sebephila ngani manje? Asafani njengakudala ukuthi sesiphila kwi-self-sufficient stage la olima insimi engangeyakho. We live in a global village manje. You need to trade with international countries in order to survive. Sesazi ama-brand, sesazi oJojo Armani, sazoba bazobe sebasho oJojo Armani abasezi e-South Africa, nani nikhale nithi, "Hayi, ANC iyabheka." So gradually there must be a transition, but it will not take Slowly but surely. Ehe. Okay, Mzansi, sihleli noSizwe uMagaya lana, sihleli noSizwe Cele osilekelelayo, sasicacisele ngeSANCO ukuthi iSANCO imeleni, yenzani. Besibuyela laphana kwiSANCO. SANCO, yeah. Ngiya-understand nani ney'nkinga zenu. Ngiya-understand ukuthi kuye kwaba nalento abayibiza ngama i-Alexandra, kwaba nabantu now divided nje, kwakhona abe-Durban. You understand lento, aba-represent i-team, but manje ngiya also I also understand ukuthi seni consolidateile lawo ma groups, groupings akade ekhona. Soon and very soon niya kuma-elections. Ngiya-understand futhi ukuthi ubaba uMsholozi useva ngaphansi kwakhe umnumzane Jacob Zuma, udokotela. Akanda boyena. uDr Zuma useva ngaphansi kwayo as chairperson. So I'm just checking lana ukuthi sithini status manje, because elections vele nakunina are looming. Yes. You understand? Yes. So kuzokwenzakalani? Structure sakho uzobuya sesikugxivisa ukuthi unobhala ngempela, ngoba leya coordinator ifana nento esantekenteke, sizobe sesithi unobhala nini? Unobhala ngokucela. Ngicela futhi ungi-edele lapha umbuzo ukuthi iSANCO akuyona yini into esiniyisebenzise ukuthi uklambe lada kalula ukuthi ufinyelele laphana ebhodweni eliconsayo le ithi ngiyabona igama lakho kuthiwa ngasuye eParliament laphana eCape Town kwamanye ama-list. So uzongicacisela. Isikhathi sakho. Yeah, no, ngiyabonga kakhulu. USANCO uke waba nenkinga ze leadership ngo-2019. Ngizoyijoba nje, ngeke ngiyithathe isikhathi eside. Wagcina sekukhona amaqembu awu-2 kaSANCO. Kwakhona i-conference eyenzeka e-Alexandra eGauteng ngoJanuary 2019, ngoMarch 2019 kwakhona i-conference eyenzeka la. Sagcina sesimi kanje na. Kwagcina sekukhona ama-province awu-2 everywhere in the country leadership. Nangala nama-region aseba u-2 down to ama-branch level, but sisayibuka le nto ukuthi eyi, yazi ayisincedi le nto, but already besisithathene sayisa ney'nkantolo ukuthi inkantolo ayisi-decidele, but ngebhadi-ke iy'nkantolo zase-South Africa zathatha isikhathi ukuhlalisa icala. But we know ukuthi kube bekuyi-DA efake leli cala, mhlawumbe ifuna ukubopha mina Sizwe noma ukubopha wena, hawu, in 2 weeks time liyaqedwa lelo cala, kodwa bekuyithina sifake icala sithi sifuna ukulungisa iy'nto zethu ukuze So nina eniphethe ugovernment nihlulwa i-opposition. Hayi, fanele uhlukanise, uhlukanisile kamnandi ugovernment ekuqaleni ukuthi i-judiciary iyimeli is another layer, asikwazi ukuyi-influence, so which is fine. This is what i-ANC government wanted. So you spoke even about i-corruption, ukuthi izinto siyayifihla, kodwa siyakhohlwa ukuthi ama-scorpions nama-hawks izinto ezintsha Hhayi, angisho ukuthi efike no-ANC. kuthiwa. Oh, okay, izinto vese i-ANC government oyi-expose. So njengamanje-ke sase sabuka ukuthi no, asikhiphisaneni, asiphumane ey'nkantolo, asenze le kuthiwa i-out of court settlement, sivumelane ukuthi njengoba ekhona lama structures emkanje parallel to each other, siyawa-collapse bese siba ne-interim structure kwi-national, kwi-province, kuma-region nasema-branchini azosiza ukuthi bese siba nama-elections, bese siyakwazi ukuthi siyakhetha-ke kahle. Yabo, njengathi nje mina ngangikhethiwe ngunobhala we-province secretary ngo-2021, i-term of office iphela ngo-2025. So then nangala ubaba uMsholozi bekhethiwe elinye iside eyohlala eno provincial secretary naye. Nakhona sathi, No, le nto ayisekho right," ngoba yini? Nabantu esibasizayo abadepende kwi-support kuma-services kaSANCO bayasufferisha in the process. Sathi, "No, asiyi-collapse." So uma sithi siyayi-collapse, sesovumelana ukuthi okay, kuleli side elinye osilethele uhlalo, elinye alisilethele unobhala, elinye bese liletha udeputy unobhala, udeputy Sorry, hlalo, I didn't kanjalo kanjalo. Understand that. So sase that's what we have done ke, siyenza since March. That's why baba uMsholozi ebuyile manje lelinye side, kwaba nathi kwa simbiza sithi uprovincial convener, uno deputy provincial convener obe uhlalo kuleli side elinye, use deputy, bese ngiba mina uprovincial Coordinator. coordinator, ngino deputy nami oqhamuka kuleli elinye iside. So kanjalo kanjalo kuze kuyofika kumalunga okongeza, additional members. But sase savumelana ukuthi kwi-out of court settlement in the presence of ama-lawyers both sides ukuthi, listen, uma ngase sithi siyocontestana manje kulezi iy'nkomfa, njengoba siyobeka ama-permanent structures, sizophinde futhi sivote ngokuhlukana. Asivumelane ukuthi lezi zinto esesiyibekile, lama-permanent, lama-interim structures, kahle kahle iy'nkomfa zethu kumele ziyo-endorsa zona for only for this term, because we have this out of court settlement solution, but then after we go back to normal. So namanje-ke if izohlala i-provincial conference yethu sometime next month, also the national conference yethu iyahlala. As we speak, tomorrow e-Eastern Cape iyahlala i-provincial conference yakhona. Nakhona futhi it will not be a normal conference where we contest. Last week bengise Moses Mabhida. Our region is called Garnet Mlete region. Ngiyasho nje ukuthi Moses Mabhida ngoba ijwayele, ijayeleke kanjalo, kodwa ilanguage yaka-ANC, uSANCO nawo unamaqhawe awo, so ama-region wabiza ngamaqhawe, not all of them, but iGarnet Mlete besiyibeka last week. So it became a permanent structure, but I was officiating leyo nto leyo conference as a provincial coordinator. So it's the same thing ke nathina when our provincial conference sits. So ubaba uMsholozi uyobuya futhi as a chairperson, nami ngokubuya as a provincial secretary, because we want to manage a situation right now. So basically you can't run a But don't you country. Think unyamqalaza ubaba uMsholozi, I think ngokwe age, don't you think ukuthi fanele rest? Usebenzile, userve i-country with distinction, just ukuthi manje nithi, "Ayi, Msholozi, awuphumule kancane," and then kungene young blood. Anibelieveli kubantu abasha kulama structures. Ngi-checka iSANCO manje and kune ANC, kune youth ehleli ikhala ithi, "Ayi, why such things?" Why abantu abasha anikholelwa ukubona abantu abangangawe, for instance? Yeah, angithi yasho ukuthi nami ngibangangami, shuthi nami khona ngiyalida. Mengilida izonobhala. Nosithukile. Kusho ukuthi nginje, yabona, ufikile uMbalula, ufikile uMbalula. No, but nawe ngiyakubala, but khona lezi lezi eziyi-youth ngempela esala ku 18 mhlambe 35, kuleyo bracket, but nina sesize safunda ukuthi bokwipolitiki unganguMbalula usuke usemncane, but naye usekhulakhulile. Angazi ukuthi i-ANC yenza or nenza kanjani Ukuthi if lento seniyi-apply nakwi-SANCO. Yes, mhlambe I don't know ukuthi kwenzakalani, izinto ezinye ngisho khona ne lack of education. You see, ngo 2020 2019 when the ANC, of course ngizothi ANC ngoba thina siwuSANCO, siyilunga le alliance, sibheka iANC. So kusho ukuthi i-representation kaSANCO in parliament i reflecta ku-ANC government. Where do you know ukuthi u-ANC eparliament ube nabantu aba-more than, ube ne-youth e-more than 20% eparliament in total? Leya youth ye-ANC eseparliament is bigger than i-EFF yonke eparliament. So ngizama ukuchaza lo part ukuthi there are so many people, young people abaseparliament ku-national, be uma eda bonke, they are more than total number of EFF. On top of that, i-ANC nathi susa Ni-benchmark nge-EFF? No, I was just responding to you ukuthi i-youth ikhona or ayikho yini, because we reach an agreement ukuthi there should be a minimum of 20% of i-youth in parliament. So even nathi as uSANCO sinele sithi i-youth desk. So sine-youth desk. I-youth desk isho ukuthi you specifically make sure ukuthi kune-youth la. I-ANC ine-youth league. I-youth league ihlala kuwona wonke ama executive structures of i-ANC where decisions are taken. Oh. Yet we understand there should be Manje, a generational mix, ne? Yeah. Of course, there should be generational mix. Oh, Comrade Fikile Mbalula, oh, Zizi Kodwa are a product of a generational mix. So we can see it's happening. Of course, ipolitiki, as uSANCO, no, as much as singekho kwipolitiki, but that's why we are in alliance, because we understand ukuthi we all operate in a political environment. It's governments which run our countries, our politicians which run our countries. So you need to understand ukuthi akekho ozoze ekhaya athi, "Ha, ngoba umuntu omusha ozoba president wethu." No, you should rise and contest the space. Truth of the matter is, laba abadala bakhona, they contested the space. So okusho ukuthi namanje thina esibancane or even younger than me, ngoba nami sengiyokhula, they should rise and contest the space. No one will give it to them. So we should not be our own victims. So we've seen uPresident uClerk is speaking about that. Nathi siwuSANCO, we recognize that. I think mhlawumbe last day wayibuzile, ebalulekile, kumele ngisho i-relationship kaSANCO namakhansela. So thina siwuSANCO, we must remember ukuthi si support umphakathi, and thina ithina esenza sure ukuthi ikhansela kumele lideliver. Siya-accountisa, awathandi-ke amakhansela uku-accountiswa. So asifuni thina, we don't exist ukukhanda i-relationship namakhansela. We exist to make sure ukuthi ikhansela liyawenza umsebenzi walo. If it means ukuthi siyalimashela ikhansela, siyalimashela, kodwa ngenxa yokuthi amakhansela amaningi ka-ANC, siya-understandana, bayakwazi uku-understand ukuthi uSANCO is fair, ufuna into ezomphakathi. So that is the relationship. Vese uma kune-tension, it's fine, ikona esifunayo, ngoba thina we are not there to please amakhansela ney'meya nama-leaders. Anifuna ukuba ka-ANC. massage. Hayi, sifuna ukuba massage thina. No. We are there for umphakathi. No, I think Sizwe, kuyazwakala, kuyazwakala. USizwe is a family man, ne? Yes, I So Sizwe, bowungekho emsebenzini oSANCO, ANC, wherever la usebenza khona, usichitha kanjani isizungu? Umuntu wefamily, uhamba nefamily or Yes, we like to travel with my family. I've got three kids, a boy and two girls. They are very energetic. They keep me running sonke isikhathi, yabo. They want to go to the movies. Mhlambe ngenhlanhla ke nami ngiyabathanda uPopeye. Ke ngibatshele bese buka uPopeye, ngithi hayi, nami ngiyizele, yabo. Angifuni umuntu ozothi So la ebholeni, iliphi iqembu olisupportayo? Well, mina bengisupporta kakhulu up until uBobby Mtaonge asitshela ukuthi iqembu lakubo, yabo. Oh. Ngambona, yazi, it makes a lot of sense lo mjita. Ake ngizame ukusupporta iqembu engirelate nayo. Uyayizwa le nto. So ngisadidekile kwamanje. Ngimzamile uAmaZulu, yabo. Ngiwazamile amaZulu. Athi esuka amaZulu aseyifaka kwipolitiki nayo. Usefuna ukuyocontest ama elections ukombani? uZungu. uZungu, yabona, mina ngisho uZungu bengimlandela kakhulu way back, because I, as much as he's a little bit older than me, but I do relate with him. But inkulumo kaBob yangenza nga-understand ukuthi, yazi, lento yokusupporta asingabe sane siyenze blindly. So nje ukuthi ngiyi-Chiefs, ngiyi-Chiefs, I'm no longer a Chiefs. I've been a Chiefs for many years, so I'm still looking, but kumele kube umuntu engazi ukuthi njengisho uZungu, I learned a lot from him in terms of how he contributes to society, in terms of running businesses. Bengimthande kwi-civic side. Yabona, mase buya futhi manje sengala kwi-politics, that's when sengiconfuse kahle. So So ngisabuka no-Royal AM nje, kodwa Oh. it must be KZN based, yabo. Enye into engifuna ukuyi-check ukuthi amapiano okwaito. Ama Piano, okwaito ku-music. Oh, no, mina I'm omnivorous when it comes to music. I love music, ne? I survived, actually I survived through music. Ngikhumbula ngisafunda e-tertiary nje, bekuthi bengiqeda iphepha elinzima, bekuyilo hlobo elindi iteksi enomsindo, yabo. So I love loud music. That's why mhlawumbe ngigcina ngiqala ngiba naso-stint. You remember I had a music recording studio which was called Isizwe Productions at some point. Ngiyakhumbula. Yeah, so I think because uthando lo music, so as a result I listen to gospel. I can play gospel we iTunes, ne? Kusuke ekuseni kuze kuba intambama, mapiano, kwaito, any type of nice Hayi, music. No, ngiyakuzwa. Yazi, angibuye kakhulu, Sizwe, ngesikhathi sakho. Ngiyacabanga ukuthi kube i-discussion emnandi ngathi nami ukuthola ukuthi iSANCO. Iyini ngacabanga lama three spheres of government, judiciary, parliament and all that stuff. Ngathi kuningi esikuxoxile engicabanga ukuthi umbukeli uzokuthokozela okuningi kade sikhuluma ngako. Asiboya kakhulu, sithi nje sitholele uMsholozi because siyamdinga uMsholozi ukuthi naye siye siyorelaxa naye khona lana, simfake lapho kwi-hot seat, noma ngingasabanga ukuthi sikhuluma kakhulu ipolitiki. Kumnandi nje ukwazi ngoMsholozi ngoba ungundoda yamancoko, sothokoza kakhulu. Yeah, no, we'll definitely sudlulise umyalezo kubaba. I'm sure naye uyo-enjoya ngoba uyabathanda abantu, ingakho namanje umbona nje esasebantwini. No, hayi no, siyajabula kakhulu mfethu. Asiboye kwi-Podcast Affirmation, sizobless igama lami, ngiyabonga kakhulu. Till next time. Thank you so much.